KwabaseKorinte bokuqala isahluko se-14 soqala ukufunda evesini lokuqala. Jongani uthando futhi nizondelele iziphiwo zomoya, ikakhulu kubaniprofethe, ngokuba okhuluma ngezilimi kakhulumi kubantu, kepha ukhuluma kuNkulunkulu. Ngokuba kakho ozwayo, ukhuluma izimfihlakalo ngomoya, kepha oprofethayo ukhuluma kubantu kube ngukwakha nokududuza nokuqunga isibindi. Okhuluma ngezilimi uyazakha yena, kepha oprofethayo wakha ibandla. Nokho bengithanda ukuba nikhulume ngezilimi nonke, kepha kakhulu ukuba niprofethe. Mkhulu kodwa oprofethayo kunokhuluma ngezilimi, uma engahumushi, ukuze ibandla lakheke. Manje-ke, bazalwane, uma ngiza kini ngikhuluma ngezilimi, ngiyakunisiza ngani uma ngingakhulumi kini noma ngokwambula, noma ngokwazi, noma ngokuprofetha, noma ngokufundisa na? Nezinto ezingenamphefumulo ezikhalayo, noma igenkle noma ihabhu, uma zingakhali ngokwahlukeneyo, kuzakwenziwa kanjani okubethwa ngegenkle nangehabhu na? Ngokuba uma icilongo likhala ngezwi elingaqondakaliyo, ngubani uyakuzilungiselela ukulwa na? Kanjalo nani, uma ningakhiphi izwi elicacileyo ngolimi, kuzakwaziwa kanjani okukhulunywayo na? Ngokuba niyakube nikhuluma emoyeni. Kukhona izinhlobo noma zinganhle zibe zingaki zokukhuluma ezweni, kepha alukho olungasho okuthile. Ngakho-ke uma ngingakwazi okuqondiwe ngokukhulunywayo, ngiyakuba ngowebezizwe nje kokhulumayo, nokhulumayo abe ngowezizwe kimi. Ngokunjalo nani, lokhu nishisekela iziphiwo zomoya, funani ukuba nibe nazo kakhulu, ukuze kwakheke ibandla. Ngakho-ke okhulumayo ngezilimi akhulekele ukuba akuhumushe, ngokuba uma ngikhuleka ngezilimi, kukhuleka umoya wami, kepha ingqondo yami ayinasithelo. Kunjani pho? Ngizakukhuleka ngomoya, ngikhuleke nangengqondo futhi. Ngizakuhuba ngomoya, ngihube nangengqondo futhi. Uma kungenjalo, nxa ubonga ngomoya, lowo osesikhundleni sabangafundile angasho kanjani ukuthi ameni ekubongeni kwakho na? Lokho angakwazi okushoyo, ngokuba ngempela ubonga kahle wena, kepha lo omunye akakhiwa. Ngibonga uNkulunkulu ngokuba ngikhuluma ngezilimi kakhulu kunani nonke. Kodwa ebandleni ngingathanda ukukhuluma amazwi ayisihlanu ngengqondo yami, ukuze ngifundise abanye kunamazwi ayizinkulungwane eziyishumi ngezilimi. Bazalwane, ningabi ngabantwana ngengqondo, kanti ebubini nibe yizingane, kepha engqondweni nibe ngabakhulileyo. Emthethweni kulotshiwe ukuthi ngabantu bezinye izilimi nangezindebe zabezinye izizwe ngiyakukhuluma kulesi sizwe, kepha noma kunjalo abayikungizwa, kusho iNkosi. Njalo-ke izilimi ziyisibonakaliso kwabangakholwayo,
kungesikho kwabakholwayo, kepha ukuprofetha kuyisibonakaliso kwabakholwayo, kungesikho kwabangakholwayo. Ngakho-ke, uma ibandla lonke libuthene ndawonye, bonke bakhulume ngezilimi, bese kungena abangafundile noma abangakholwayo, abazukuthi niyahlanya. Kepha uma bonke beprofetha, kungene ongakholwayo noma ongafundile, uzakuhlatshwa yibo bonke, ahlulelwe yibo bonke. Okufihliweyo kwenhliziyo yakhe kuyadalulwa, njalo uyakuwa ngobuso akhuleke kuNkulunkulu, aqinise athi, impela uNkulunkulu ukhona phakathi kwenu. Kunjani pho, bazalwane? Uma nibuthana, yilowo nalowo uba nehubo, noma isifundiso, noma ukwambula, noma izilimi, noma ukuhumusha, konke akwenzelwe ukwakhiwa kwebandla. Uma-ke umuntu ekhuluma ngezilimi, akube ngababili bangadluli kwabathathu, badedelane, omunye ahumushe. Kepha uma kungekho ohumushayo, akathule ebandleni, azikhulume yena yedwa nakuNkulunkulu. Abaprofethi-ke kukhulume ababili noma babe bathathu, abanye bakuhlole. Kepha uma kwambulwa utho komunye ohlezi khona, kathule owokuqala, ngokuba ningaprofetha nonke abanye ngabanye, ukuze bafunde bonke, balulekwe bonke. Imimoya yabaprofethi ithobela abaprofethi, ngokuba uNkulunkulu kasiye owesiyaluyalu, kepha ngowokuthula, njengokuba kunjalo emabandleni onke abangcwele. Abesifazane mabathule emabandleni, ngokuba kabavunyelwe ukuba bakhulume, kepha mabazithobe, njengokuba usho njalo umthetho. Uma-ke bethanda ukufunda utho, mababuze emadodeni abo emakhaya, ngokuba kuyihlazo ukuba owesifazane akhulume ebandleni. Konje izwi likaNkulunkulu laphuma kinina na? Ngokuba lafika kinina nodwa na? Uma umuntu ethi ungumprofethi noma ethi ungowomoya, makaqonde ukuthi lokhu enginilobele khona kungumyalo weNkosi. Kepha uma umuntu engazi, makahlale engazi. Ngakho-ke, bazalwane bami, zondelelani ukuprofetha, ningakuvimbeli ukukhuluma ngezilimi, kepha konke makwenziwe ngemfanelo nangenhlelo.